Sanibonani. Ngisukuma nokubingelela nikhuluma naye uMakhosi Shelembe eQhudeni eNquthu ku-ward 1. Angisukumi nalutho, ngisukuma nokubonga kakhulu kwimbokodwe. Ngibonge konke okuhle eningenzele khona. Ngibonge kubo bonke abathe balula isandla nabathe basukuma, bangisukumela baze bafika la sikhona. Ngoba ngenkathi usuke uphuma kini, uvalelisa uthi uyabuya, uthi uya kwi-baby shower kaMakhosi. Ngiyayibuza ukuthi konke lokho ngoba kade ngunamba bani. Kepha ngiyambonga uNkulunkulu ngoba ngiyamazi ukhona, uyaphila. Konke enikwenzayo angakuhlakanipha kwenu, kepha ubukhulu baNkulunkulu nomzima engidlule kubona, abaningi bajabula. Kodwa kuthe ekugcineni kubo bonke abathe bangeseka, ngibonge nakusisi uNcumisa othe wangilanda ekhaya nokuba ngize ngibe lana. Ngiyacela uNkulunkulu aze angikhanyisele nakuwo wonke amaphupho ami enginawo, okuyikha manje sebuye emqondweni wami ngenxa yomzima engidlule kubona. Ngibonge kubo bonke engibabonayo nengibaziyo, Baba uMseleku. Ngiyabonga naye ukungisukumela waze wafika lana. Ngibonge nomamkhulu akahamba naye. Ngibonge kakhulu, ngiyanithanda kakhulu, nize ningapheli amandla. Ngiyabonga kakhulu kukho konke eningenzele khona. uNkulunkulu aze anandisele. Ngiyabonga kakhulu. Cela nimshayeleni izandla.